Mayibongwe inkosi. Isixazululo sokugcina kubantu ngithi mayibongwe inkosi. Ngiyakholwa ukuthi kule nkonzo isho ukuthi le nkonzo izoxazulula yonke inkinga yempilo yami. Lesi isixazululo sokugcina kule nkonzo nayo yonke into izwayo sukela ngesikhathi somkhuleko kuze kube isikhathi samakhorasi kuze kube isikhathi samaculo enkonzo nekwaya ngokunjalo nentshumayelo esilalelayo noma ngabe ukuphi isixazululo sizofika phezulu yakho impilo. Lena akusiyo nje inkonzo okhetha ukuthize bayahlabelela manje angeke ngize ngibe lapho benza imemezelo manje ngeke ngibe lapho. Imemezelo zizoba isiqubulo, izinto ezimangazayo phezulu yakho impilo, izinto ezimangazayo phezulu yakho impilo futhi sukela namhlanje ebusuku kuyenzeka. Ngikhuluma nobani? Baba, egameni lika Jesu siyakubonga ngokusiletha kule ndawo, siyakubonga ngokuthembeka kwabantu bakho, siyakubonga ngayo yonke into eyekutheni silungiselele le nkonzo eyisixazululo sokugcina. Siyanxusa Nkosi ukuthi uzobusisa bonke abantu bakho, wonke umuntu ngaphandle kokukhetha ibala lomuntu, abaholi bethu, abashumayeli bethu, abasizi, abavikeli, nabo bonke abantu abathatha intshumayelo kuzo zonke indawo. Ngiyakhuleka ibusiso iziphindiwe ngegama lika Jesu. Bonke amalunga ethu na wonke amalunga alenkonzo nemem nabamenyiwe izimangaliso kuwo wonke umuntu. Qala ngathi namhlanje ebusuku ngegama lika Jesu. Sekwenzekile. Umkhuleko wethu suphenduliwe. Ngegama lika Jesu siyakhuleka. uNkulunkulu akubusise ungahlala phansi siza kuMateyu isahluko sokuqala. uMateyu isahluko sokuqala sifunda uverse 21. uMateyu isahluko sokuqala uverse 21 uza kuzala indodana uyiqambe igama lokuthi uJesu ngokuba nguye oyokusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Ukhuluma ngoKristu wethu, inkosi yethu, umhlengi wethu, umxazululi wenkinga, umsunduzi weintaba, oxolela isono, uxolela zonke izono, usindisa wonke umphefumulo ozokholwa. Noma ngabe ubani obiza igama lakhe insindiso iyafika kuye, ukuhlengwa kuyafika kuye, isixazululo siyafika kuye. Uthi ubiza igama lakhe uJesu ngokuba uyakusindisa. Lelo gama ukusindisa lisuselwa egameni lesiGriki sozo elisho ukuthi ukusindisa, ukuphulukisa, ukuhlenga, ukukhulula, lisho ukubuyisela, lisho ukulapha nokubusisa. Sonke isibusiso osidingayo sikuleyo nsindiso kaKristu, insindiso ephelele, insindiso yamahhala, insindiso yokugcina. Uyakusindisa, uyakuphulukisa, uyakuhlenga, uyakukhulula, uyakubusisa, angeke uzulahlekelwe ibusiso. Uverse 22, lokhu konke kwenzeka ukuba kugcwaliseke okwakhulunywa yinkosi ngomprofeti ukuthi sonke isikhulumo esifunda eBhayibhelini kwiTestament elidala iTestament elisha ukugcwaliseka phezulu yakho impilo ngoKristu osinikezile zonke izithembiso, wenza konke ukubonelela ukugcwaliseka sekufikile. Uverse 23, bheka intombi yakukhulelwa izale indodana, bayakuyiqamba igama lokuthi
memeza ulisho u-Immanueli, okungukuthi ngokuhunyushwa uNkulunkulu unathi. Uma ngabe uNkulunkulu enathi, uSathane ngeke azabe nathi. Uma ngabe uNkulunkulu enathi, isono ngeke sihlale kithi. Uma ngabe uNkulunkulu enathi, ukugula ngeke kuze kuhlale emzimbeni wethu. Uma ngabe uNkulunkulu enathi, ukuhlushwa ngeke kuze kuhlale. U-Immanuel, uNkulunkulu unathi. Wonke obiza egameni leNkosi, uNkulunkulu unaye. Umhlengi unaye, umsindisi unaye, amandla abamba umhlaba wonke unaye. Nami kanye nawo wonke umuntu ngegama likaJesu. Ngenkathi siqala inkonzo yethu namhlanje, isixazululo sokugcina kule nkonzo uJesu, sikhuluma ngokukhetheka kukaJesu. Ukukhetheka kukaJesu. Sibonile futhi kunye indlela akhetheke ngayo, uzelwe umoya engcwele, wazalwa intombi, futhi weza ukuba azohlehlisa yonke ukuwa kuka-Adamu okwakwenza empilweni yomuntu waba uNkulunkulu onathi ngaso sonke isikhathi sosuku. UKristu enathi noma ngabe yiphi inkinga eqhamukayo, ukukhetheka kwakhe kokuba kanye nathi ukuthi isixazululo masifike. Isixazululo sethu masifike. Isixazululo sakho masifike. Nginikeze u-ameni omkhulu wokugcina ngegama likaJesu. Into eyintathu esizoyibheka ekukhethekeni kukaKristu. UKristu okhethekile onamandla angapheli. UKristu okhethekile onamandla angapheli. Okwesibili, ukaputeni okhethekile onezethembiso ezingehlukile. Ukapteni okhethekile okunikeza izithembiso, futhi lezo zithembiso angeke zize zingehluleki. Okwesithathu, umnqobi okhethekile onamathuba angeke aphikwa. Amathuba angeke aphikwa empilweni yakho namhlanje, amathuba amakhulu. Okokuqala, ukukhetheka kukaKristu. Ngalesi sikhathi kuzokhetheka. kuMakru isahluko 2 sifunda uverse 10. uMakru isahluko 2 uverse 10. Kepha ukuze nazi ukuthi indodana yomuntu inamandla emhlabeni, yonke indawo emhlabeni lapha kulesi sifundazwe, zonke izifundazwe zase-South Africa, izwe lethu, nakuzo zonke izifundazwe, nakuyo yonke indawo e-Afrika, nangaphesheya kwe-Afrika, i-Europe, America nase-Canada, yonke indawo, ukuze nazi ukuthi indodana yomuntu uJesu Kristu unamandla yonke indawo emhlabeni okuthethelela izono. uNkulunkulu umnikezile lelo gunya, uBaba umnikezile lelo gunya ukuthi ngenkathi ubiza igama leNkosi, sonke isono wake wasenza, esincane esikhulu, esijwayelekile esingajwayelekile, uBaba umnikezile lawo mandla nalelo gunya lokuba aqolele namhlanje. Noma ngabe ubani oyakuza eNkosini, aphenduke kulezo zinto, akholwe iNkosi uJesu Kristu, kukhona isiqiniseko sokuxolelwa nensindiso. Bengicabanga ukuthi abantu bethu bazothi amen. Uthi kulabo abagula ngohlangothi, ngithi kuwe, ubani loyo? Ngithi kuwe,
Inkosi ikhuluma nokugula kwakho namhlanje, ukhuluma nobuthakathaka bakho namhlanje, uthi noma ngabe yiphi inkinga, uthi ayilapheki, bathi lena angeke ize ixazululwe, ngithi kuyona vuka, uthathe uhlaka lwakho, uye endlini yakho. Uverse 12 ngitshele ngaleso sikhathi wabe sevuka. Ilokho kukhetheka kukaKristu, futhi lokho kukhetheka uzokuveza phezu kweyakho impilo namhlanje ebusuku ngegama likaJesu. Ukugula okungaphakathi, ukugula okusesikhumbeni, ukugula okusemzimbeni, ukugula osekuhlale isikhathi eside, ukugula okulethwe ngesiqalekiso kuyaphuma namhlanje. Ngaleso sikhathi wavuka, wathatha masinyane uhlaka lwakhe. Khumbuka, bamthatha babemlethe kuleyo ndawo ngohlaka. Manje ukuphulukiswa kwasekufikile, amandla asefika, ukukwazi kwase kufika. Wabe sethatha uhlaka lwakhe, wabe esehamba phambi kwabo bonke bebuka. Uma ngabe ugula uzovuka ngempilo, futhi uzonikeza ubufakazi bakho ngendlela ebonakalayo nangendlela ecacile phambi kwethu sonke ngegama likaJesu. Ngendlela enkulu ukuthi bonke bamangala. Ilokho kukhetheka kukaKristu, badumisa uNkulunkulu bethi asizange sikubone ngale ndlela. Uzothinta impilo yakho, uzokubuyisela, uzokuhlenga, uze wena nabantu abakubonayo bathi asizange sikubone ngale ndlela. Insindiso eguqula umphefumulo, insindiso eguqula impilo, ukuphulukiswa okuza namandla nokuqiniswa. Amandla angaleso sikhathi siyambonga uNkulunkulu kungokwakho. uLuka isahluko 4 ngifunda uverse 18. uLuka isahluko 4 uverse 18. Umoya weNkosi uphezu kwami. Khumbula ukukhetheka kwalowo moya owawuphezu kukaMariya, umenza ukuba abelethe ngaphandle kokuba ahlangane nowesilisa. Ekukhulelweni kwakhe kwakungekho nkinga, waze wabeletha. Manje uthi lo Kristu owabelethwa ngomoya, wazalwa ngomoya, waphila impilo yamandla, impilo yenkazimulo, impilo yako konke ukukwazi konke ngamandla kaMoya Oyingcwele. Manje uyeza ukuba azobeka njengoba kwakubhaliwe kwiziprofetho, umoya weNkosi uphezu kwami ngokuba ingigcobile mina ukuba ngishumayele, ngisabalalise ivangeli, izindaba ezinhle kwabampofu. Ingithumile ukumemezela ukukhulula kwabathunjiwe, ukugula ongaphakathi, ukugula ongaphandle uNkulunkulu ulindele ukukunikeza. Ukuba ngishumayele ukukhulula kulabo abathunjiwe, nokubuyisa kokubona kulabo abayizimpumputhe, nokumemezela unyaka wokuvuma. Nakuverse 21 waqala ukukhuluma kubo ethi, namhlanje nsuku zonke uKristu unamandla, ngaso sonke isikhathi uKristu unamandla. Uthi futhi lapha ababili noma bathathu behlangene ngegama lami, ngikanye nabo. uKristu unathi lapha namhlanje, futhi lolu suku lembhalo ugcwalisekile ezindlebeni zenu. Unamandla,
uzobonakalisa lawo mandla empilweni yakho namhlanje, amandla okusindisa, amandla okuphulukisa, amandla okuhlenga, amandla okuqinisa, amandla okuguqula impilo yakho, amandla ukuba akwenze isidalwa esisha kuKristu. Uzoba musha, uzokhohlwa indalo endala ngegama likaJesu. uLuka isahluko 4 ngifunda uverse 32. uLuka isahluko 4 uverse 32. Bona bamangala ekufundiseni kwakhe ngokuba izwi lakhe lalinamandla. Lelo zwi ukumangala ukuthi babe mangele ngobani abazange bakubone into efana nalokhu okukhethekile. Ukukhetheka kukaKristu kuzobonakala phezulu yakho impilo. Labo abezayo basesendleleni ngenkathi bengena abakezwa ngisho yonke intshumayelo, izwi lifike kubone endleleni lapho beza khona bazothola isabo isimangaliso. Ingane zethu abangazwa ngisho ukuzwa wonke amazwi esiwakhulumayo, amandla azokwehlela phezu kwemizimba yabantwana bethu. Nabo bonke abantu bethu esibamemile abeza lapha okokuqala abangazange baze babone ngisho lamavesi, futhi abakaze bazi ngisho ukuhunyushwa kwalamavesi, imangaliso phezu kwabo, ukubonakaliswa kwamandla phezu kwabo ngegama likaJesu. Buka uverse 36. Bonke behlelwa ngukwesaba. Lokho kukutshela ukuthi bamangala ngoba abazange bakubone lokhu okubonayo awuzange ukubone. Bamangala, bakhuluma bodwa bethi, yizwi lini leli, yizwi lini leli, izwi lamandla. Ngenkathi uzwa, ngaphambi kuba sikhuleke ngisho ukukhuleka, uzobona amoya kaNkulunkulu uhamba phezu kweyakho impilo, uhamba emzimbeni wakho. Izwi lini leli, ngoba ngamandla nangegunya uyala ngisho omoya abangcolile nabo bayaphuma. Kumele baphume. Wonke umoya mubi ekulandelile weza lapha, yonke into ishatshalalisiwe. Buka ukuhunyushwa kwamandla kuyo yonke into uKristu ayenza. Izenzo isahluko 10, Izenzo isahluko 10 uverse 38. uNkulunkulu wamgcoba kanjani uJesu waseNazaretha ngomoya oyingcwele nangamandla, owahamba enza umusa, uzile ulindele, uzophindele ujabule. Uze ngoba uzwile ukuthi uJesu isixazululo sokugcina. Mayibongwe inkosi ngalesi sikhathi. Ngithi mayibongwe inkosi ngalesi sikhathi. Nawe lapho ukhona, mhlampe ulahliwe noma ulalele isimangaliso phezu kwakho, ukuphulukisa konke abacindezelwe nguSathane ngokuba uNkulunkulu wayenaye. Buka kumaHebheru isahluko 13, futhi ngifunda uverse 8. kumaHebheru isahluko 13 uverse 8. uJesu Kristu nguyena izolo nanamhlanje nengunaphakade. Ungakufunda lokhu kanye nawe njengokapteni wethu. Ungukapteni wensindiso yethu, ungukapteni wempilo zethu. Nayo yonke into okufanele siyenze
uhleli phezu kwesihlalo sokuba ngunkateni, uhleli ekhuthaza, eqinisekisa impilo yakho nokuba ukapteni womphefumulo wakho, umi njengaye ongahlulwa naye yodwa impi, futhi nasempilweni yakho ayikho impi ezomehlula. Buka kumaHebheru isahluko 2 sifunda uverse 9, kumaHebheru isahluko 2 verse 9, uverse 9. Kodwa siyambona uJesu owenziwa wabamncinyane kunezingelosi, lapho kukhulunywa ngokwembatha noma ukususa kwakhe inkazimulo yakhe yamandla, weza kulomhlaba ukuba azohlushwa, ukuba athathe ukuhlushwa kwethu. Ingaleso sikhathi ngenxa yokwembatha kwakhe inyama wenziwa abemncinyane kunezingelosi ukuze abulawe. Ebese ethi ubeke umqhele wenkazimulo nodumo, ukuthi ngenxa yokuhlupheka kokufa, ukuze anambithe ukufa kwawo wonke umuntu, sonke isihlulelo sokufa phezu kweyakho impilo uKristu sesisusile. Angeke uze ufe ukufa kwesibili. Angeke uze ufe ukufa kukamoya, angeke uze ufe ukufa kukaSathane, angeke uze ufe ukufa kwangaphambi kwesikhathi. Wathatha yonke inhlobo yokufa maqondana nathi esikholwayo nguye. Manje ungaqinisekisa ukuthi impilo engunaphakade isikhona, ikhonela wena. Kuverse 10, ngokuba kwamfanela yena, kuye okukhona zonke izinto, ngaye okukhona konke, ukuba ayise amadodana amaningi enkazimulweni. Uzokuletha enkazimulweni, angeke akulethe ekuhlanjalazweni, angeke akulethe ehlazweni. Noma ngabe yini oyenzile ngaphambilini, lena ebizokuletha ehlazweni, uKristu usefikile ukuba azosula yonke into. Emva kokuba usuxolelwe wahlanzwa, uBaba angeke sayibona ngisho zonke lezo zinto. Uma ngabe uSathane ezibala, uBaba uzothi angiziboni lezo zinto. Unamanga, uSathane unamanga, umoya omubi unamanga. Abasukeli bakho bangamanga ngegama likaJesu. Uzokuletha enkazimulweni ukuba asenze inkosi yokusindiswa kwethu ngokwehlushwa. Ukapteni wensindiso yethu, ungukapteni wensindiso yethu. Ngenkathi ukholwa nguye, fanele uqinisekise ukuthi unayo leyo nsindiso. Kuye ongcwelisayo naloyo ongcwelisayo bonke baphuma komunye. Ngakho-ke akanamahloni ukubabiza ngokuthi bona bangabafowabo. Akanamahloni ukubabiza abakholwayo ngokuthi bangabafowabo. Manje usinikezile izethembiso njengokapteni wethu ku-Isaiah isahluko 55. Ku-Isaiah isahluko 55 ngifunda uverse 1. Bheka, wonke owomileyo naloyo olambile naloyo nentshisekelo naloyo othi ngize lapha nginentshisekelo, ngilambele, ngifuna uzokwanelisa ukoma kwakho. Wozani emanzini, nani eningenamali, wozani nizothenga
ayikho into oyidingayo ongeke uzuyithole ngoba akusiyo imali ephathekayo kodwa ukukholwa. Ngenkathi uza ngokukholwa, wozani nithenge nidle. Yebo, wozani nithenge iwayini nobisi, kungabizwa lutho nangenani. Buka uverse 4. Bhekani, ngimnike yena, loyo nguKristu. Ngimnikile yena, loyo nguJesu osinikezayo isixazululo sokugcina. Usinikezile yena kulabo ubufakazi kubantu, umholi. Elinye igama elimele ukapteni nomyali, elinye igama elimele ukapteni umyali kubantu. Bhekani, uyakubiza izizwe ongazaziyo. Amen. Uyakubiza izizwe ongazaziyo. Lokho kusho ukuthini na? Uyazi ukuthi ngesinye isikhathi ufuna into ethize, isixazululo, noma ufuna isibusiso, futhi leso sibusiso asikho lana eduze kwakho ngokwenyama. Noma ngabe isiphi isizwe lapho leso sibusiso sikhona, uzobiza leso sizwe, uNkulunkulu uzokwenza leso sibusiso sifike. Ngifuna ngikukhumbuza ngo-Elijah. WayeseBrook Sheriff, amanzi ayekhona ukuba awaphuze kodwa kungekho sinkwa, kungekho nyama futhi ukuba ayidle. uNkulunkulu wathumela leso sinkwa naleyo nyama asazi ukuthi yayiqhamukaphi kodwa yayihlala ifika. Angeke uzukubone ngamehlo enyama kodwa kuzofika. Isibusiso sizofika, ukudla kuzofika, izimangaliso zizofika. Awuthi ngibuyele ku-Elijah futhi. Amagwababa aletha isinkwa ngokujwayelekile. Leyo magwababa ayengcolile. Amagwababa angcolile ayejwayele ukuthi adle yonke into noma sonke isinkwa esiphambi kwaso, kodwa uNkulunkulu wawayala ukuba aye lapho sikhona isinkwa nenyama ukuba akulethele u-Elijah. Alahlekelwa leyo ndalo yawo ukuthi adle sonke leso sinkwa, yonke leyo nyama ngaphambi kokuba akunikeze u-Elijah. Kwafika konke kugcwele kuphelele. Futhi ngosuku lokuqala, hamba uyokwenzela mina, emva kwalokho uzokwenzela wena nendodana yakho. Wabe esedla. Ngosuku olulandelayo wadla. Ngaphezu kweminyaka 2 kuleyo ndlu wayelokhu edla. Amabanga okuqala, izinga lokuqala kwakuhamagwababa ayeletha isinkwa nenyama. Amabanga esibili, isigaba sesibili, kwakowesifazana okwangaphezulu kwamagwababa. Amabanga esithathu, manje u-Elijah wayesaba futhi ebalekela uJezebeli, wakhathala, walala. Ngaleso sikhathi amagwababa ayesekwenzile umsebenzi wawo, nowesifazane wayesewenzile umsebenzi wakhe. Okulandelayo izingelosi. Ngabe uzwileni lokho? Wabe esedla, walala futhi. Akazange futhi athi ngiyabonga. Akazange athi ngubani igama lakho. Wathi uma ngabe ngikufuna futhi ngizofinyelela kanjani kubo. Wayazi ukuthi kuqhamuka kukapteni wensindiso yakhe. U-ameni nokubonga nokutusa kuzoya kukapteni wethu. Nengelosi zafika futhi zamnikeza ukudla. Kufanele kufinyelele kuwena. Uma ngabe isibusiso sisuka ezulwini sisegameni lakho,
Izethembiso zingezakho, akekho ozothatha leso thembiso. Isethembiso sensindiso singesakho, isithembiso sobungcwele singesakho. Lesi akusibo ubungcwele lobu esibuzamayo ngamandla ethu, silala phezulu silokhu sizijezisa sithi wena sandla owenze lento ngizokujezisa, wena mlomo okhulume leyo nto ngizokujezisa. Lokho ukwenza komuntu, lokhu ubungcwele obuqhamuka ezulwini. Akuzwanga lokhu ubungcwele obuzoqhamuka ezulwini. Isithembiso singesenu, isithembiso sokuphulukiswa, isithembiso singesenu, isithembiso samandla phezu kwayo yonke into embi. Isithembiso singesenu. Sonke isithembiso sikaNkulunkulu asenze ukuba sifike ngoKristu sizofika phezu kwakho. Isithembiso singesenu, ngisho nabantwana benu, nakuzo zonke izinkamu, abadala, abasha, abafundi, abantwana. Izimangaliso zezithembiso nakubo bonke abakude, nakuzo zonke izindawo ezingekho kule ndawo esikuyo lapho sishumayela khona le nkonzo. Izibusiso zemangaliso kuwo wonke umuntu, njengoba abaningi uNkulunkulu eza kubabiza, ukubizile nawe. Uma ngabe sonke simukela izibusiso ndawonye ngegama likaJesu. KwabaseKorinte besibili, isahluko sokuqala, sifunda uvesi 20. Ngokuba zonke izithembiso zikaNkulunkulu ezingaki izithembiso zikaNkulunkulu, zonke izithembiso zikaNkulunkulu zingaki izithembiso zikaNkulunkulu ezingezakho, zonke izithembiso zikaNkulunkulu zingaki izithembiso zikaNkulunkulu ezogcwaliseka phezu kwakho impilo kule nkonzo. Zonke izithembiso zikaNkulunkulu zingu amen, nakuye zingu yebo, ukuze kube inkazimulo kaNkulunkulu ngathi. uNkulunkulu ngeke azathi cha, kuwe uNkulunkulu ngeke azathi cha, kimina uNkulunkulu ngeke azathi cha. Ngabe uqinisekisile? Nawe zisholo ngokwakho, uNkulunkulu ngeke azathi cha, kuwe uNkulunkulu ngeke azathi cha, ngeke azathi cha. Uzophendula umkhuleko wakho kule nkonzo. Le nkonzo izoba ngeyakho yesixazululo sokugcina. Iphuzu lesithathu manje, ukukhetheka komnqobi onamathuba angeke aphikwa. Ukukhetheka komnqobi onamathuba angeke aphikwa. Asibheke kuJohani isahluko 19. KuJohani isahluko 19. Ngifunda kuvesi 30. Ngenkathi uJesu esewumukele uVinika, wabe esethi, wathini? Kufeziwe, sekufeziwe, sekufeziwe. uJesu usefeze yonke into maqondana nesibusiso sakho, maqondana nensindiso yakho. Sekwenziwe. Ukungcweliswa sekwenziwe, ukuphulukiswa sekwenziwe, ukuhlengwa sekwenziwe, ukuqinisekiswa kwangaphakathi sekwenziwe, amandla asenziwe, sekwenziwe. Usekwenziwe konke. Ngenxa yalokho usebulale amandla alowo muntu ongavimba izimangaliso zakho. KumaHebheru isahluko 2, KumaHebheru isahluko 2, ngifunda uvesi 14.
KumaHebheru isahluko 2 verse 14, ngakho-ke njengokuba abantwana bahlanganyela igazi nenyama, naye uqobo wahlanganyela khona lokho, ukuze ngokufa ingaleso sikhathi ethi kufeziwe amchithe yena onamandla okufa onguSathane, usembulele amandla kaSathane empilweni yakho, wakuhlenga ngokwesaba impilo yabo yonke yayingaphansi kobugqila. Abusekho ubugqila phezu kwempilo yakho, abusekho ubugqila phezu kweyami impilo, abusekho ubugqila phezu komyeni wami. Abantu abaningi abanabo abayeni lapho, ubugqila abusekho phezu komyeni wami, abusekho ubugqila phezu konkosikazi wami, abusekho ubugqila phezu kwabantwana bami, abusekho ubugqila kunoma ngabe yiphi ingxenye yempilo yethu. Amen. KwabaseKolose isahluko 2 sifunda uvesi 14, Kolose isahluko 2 verse 14, esehlangule incwadi yecala lethu emelene nathi ngemiyalo. Yonke imncwadi, wonke ukubhala, mhlambe ukubhala lapha emhlabeni noma ukubhala emkhathini nangaphezulu komkhathi, uthi usehlangule lokho kubhala. Noma ngabe kuphi ukubhala kwakubhaliwe kwasekuthunyelwa kuwena, kwakudalwe ukuthi ngenkathi ufunda leyo nto kukubulale, kukushabalalise, konke lokho kubhala sekususiwe emndaweni. Noma ngabe kuphi ukubhala kokungaphumeleli, ukubhala kokwehluleka, ukubhala kokwenza isono, ukubhala kokuhlehlela nyovana, ukubhala kokungafinyeleli ezulwini, konke lokhu kubhala okudalwe nguSathane maqondana neyakho impilo, yonke into isisusiwe. Esehlangule incwadi yecala lethu emelene nathi ngemiyalo yayo, eyayimelene nathi noma ngabe yiphi emelene nokuqhubekela phambili kwakho, uthi wakususa endleleni, ekubethela esiphambanweni, esebaphucile ababusi namandla, izikhali wabathela ngehlazo obala, ebanqoba ngaso. Manje empilweni yakho uNkulunkulu uzokwenza zonke izinto zenzeke. KuLuka isahluko 1, kuLuka isahluko 1 uverse 37, uLuka isahluko 1 uverse 37, ngokuba akukho lutho olungenzeki kuNkulunkulu. Kule nkonzo ngoNkulunkulu wethu ayikho into engeke yenzeke. Umkhuleko wakho usuphenduliwe. KuMateyu isahluko 19 sifunda uverse 26. uMateyu isahluko 19 uverse 26. Kepha uJesu ebabheka wathi kubo, kubantu lokhu akunakwenzeka, kepha ngoNkulunkulu konke kuyenzeka. Ukuguquka nokushintshwa, ukuxolelwa nokuhlanzwa, lokhu abantu abangeke bakwenze empilweni yakho, empilweni yami, manje ngoNkulunkulu yonke into isiyenzeka. KuMakhu isahluko 9, KuMakhu isahluko 9
uverse 23, uMark isahluko 9 uverse 23. uJesu wayesethi kuye, uma unamandla, konke kungenzeka kokholwayo, kuloyo okholwayo. Konke kungenzeka kuloyo okholwayo. Ngobani? Ngoba ukapteni wethu, umnqobi wethu, umhlengi wethu uthe kufeziwe. Isono sekufeziwe empilweni yakho. Ukujeziswa kwesono sekufeziwe empilweni yakho. Ukungcola kwesono sekufeziwe empilweni yakho. Nomphumela wesono usufeziwe empilweni yakho, nakho konke ugula, nayo yonke imoya emibi, nayo wonke amandla omoya omubi kushatshalasiwe empilweni yakho. Ukubonakaliswa kwamandla amabi ashatshalalisiwe kweyakho impilo manje, namhlanje, manje ebusuku, kulesixazululo sokugcina sale nkonzo kufeziwe. Ukuphi? Ngithi kufeziwe. Ukuphi lapho? Ngithi kufeziwe. eCalvary kufeziwe, ngoKristu kufeziwe, ngokapteni wethu kufeziwe, ngomnqobi wethu, umnqobi wethu onamandla kufeziwe. Konke odinga ukwenza ukuthi ulule isandla sakho sokukholwa, wamukele. Uzoxolela sonke isono, uzokhulula sonke isono, uzongcwelisa okholwayo, uzophulukisa ogulayo, uzobulala amandla kaSathane. Kufeziwe, kufeziwe, kufeziwe. Sukuma utshele uNkulunkulu, ngiyazi ngeyami impilo sekufeziwe. Vula umlomo wakho ukhulume neNkosi. Tshela iNkosi, lokhu isikhathi, lena inkonzo yakho, isixazululo sokugcina senkonzo. Uma ngabe kukhona ukulahlwa, kukhona ukuzisola kuso sonke isono oke wasenza, tshela uNkulunkulu, ngiyaxolisa, ngiyaphenduka, ngiyaphenduka, ngiyakholwa uKristu wangifela esiphambanweni saseCalvary. Ukuxolelwa kuzofika ngaleso sikhathi. Nomoya kaNkulunkulu uzonginikeza ukuthula enhlizweni yakho. uKristu usekwenzile. uKristu usekhokhile lonke inani. Awufanele ukuba ukhokhe inani okwesibili, ukhokhele lezo zinto ozenzile ezizimbi. Kwase kufeziwe eCalvary. Mbonge, ngixolelwe. Mbonge, ngibuyiselwe. Mbonge, ngisindisiwe. Akukho futhi ukujeziswa kwayo yonke into ke wayenza ngaphambilini, ngoba uKristu usekuxolele. Futhi uhlangula zonke, konke ukukhumbula kwalezo zono, kwalezo zinto. Uletha ukuhlanzwa, insindiso. Uma ngabe uke wasindiswa, ucela ubungcwele ezulwini, ubungcwele obuqhamuka kuKristu, hhayi ubungcwele esibuzama ngamandla ethu, ubungcwele asinikeza bona ngomusa. Kukhona futhi nakho isithembiso singesenu.
ukwenze ube ngcwele ukuba uhlanzeke, uhlanzwe enhlizweni, emphefumulweni, emoyeni, futhi unamandla, amandla kaMoya Ingcwele akhonela wena. Uyingane yakhe noma uyindodana yakhe ekhethekile. Uma ngabe exolela akagcini amagqubu, akanayo futhi into ayigcinayo, futhi akabe sakhumbula lokho okwenzile ngaphambilini. Uxolelwe, wahlanzwa ebese kwenza ube ngcwele, ebese kunikeza amandla akhe. uMoya Ingcwele umduduzi, umqinisi, ukuba ahlale kanye nawe ingunaphakade. Uma ngabe ugula, ufezile ukugula kwakho esiphambanweni saseCalvary, kufeziwe. Ayikho into efana nesifo esingalapheki. Isixazululo sokugcina kule nkonzo sesifikile, manje sekufeziwe. uNkulunkulu usephendulile umkhuleko wakho. uNkulunkulu usephendulile umkhuleko wakho. Sekwenzekile. Uzojabulela insindiso yeNkosi. Uzojabulela izethembiso zeNkosi. Uzojabulela ukuphulukiswa nokuhlengwa kwakho. Izinto zizoguqulwa empilweni yakho. Ukunambitha, injabulo, ukuphatha isixazululo sokugcina sesifikile kuwena. Ngiyamukela. Sekuqinisekisiwe ngegama likaJesu. Phakamisa izandla zakho ngenkathi sikhuleka ndawonye. Baba, siyakubonga ngesambulo sakho, siyakubonga ngothando lwakho, siyakubonga ngomusa wakho. Akusiko ngokwazi kwethu, kodwa kungoJesu Kristu. Okhethekile uKristu, okhethekile ukapteni, okhethekile umnqobi. Wonke umuntu ubusisiwe ngegama likaJesu. Kulabo abavumile izono zabo, abaphendukile ezonweni zabo, abaxolisile kuwe, bakholwa ukuthi uKristu manje usewumsindisi wabo, makube khona isiqiniseko sensindiso kuwo wonke umuntu ngegama likaJesu. Kulabo abacelile ukuhlanzwa, ubungcwele obuqhamuka ezulwini, ukuthi bebelo bezama bakwazi ukwenza ngokwabo. Nkosi, uzobanikeza umusa wobungcwele nokungcweliswa. Nikeza wonke umuntu ngegama likaJesu. Nalabo abengenawo amandla asefikile, ukugcotshwa sekufikile, igunya selifikile. Ngiyakhuleka Nkosi, amandla kaMoya Ingcwele azowela kuwo wonke umuntu ngegama likaJesu. Ukuphulukiswa kulabo abagulwayo. Akukho ukugula ongalapheki namhlanje. Nkosi, ngiyakhuleka, sonke isifo noma ngabe iliphi igama likaJesu lingaphezu kwawo wonke lawo magama. Thinta abantu bakho, phulukisa bonke ngegama likaJesu. Wonke amandla obumnyama, amandla kaSathane,
ahlupha othize noma icindezela othize kufeziwe. Bulala yonke imisebenzi kaSathane, khulula bonke abantu bakho. Qinisekisa kuyo yonke impilo ngegama likaJesu. Zonke izibusiso nokwenzeka abantu abavule umlomo bakhuluma ngakho kuwe kuqinisekise phezukwezabo impilo. Ubufakazi kuyo yonke imilomo, injabulo kuyo yonke impilo, isixazululo, isixazululo, isixazululo sokugcina ngegama likaJesu. Siyakubonga ngoba siyazi sekwenzekile. Ngegama likaJesu siyakhuleka.